kahle. Uzwile laphayana inkosazana uMbali ishumi leyintombi ngempela lixoxa nalensizwa, wezwa ukuthi hhayi ngeke kuhamba kahle yonke into ngempela. Wayizwela-ke futhi-ke nabasemkhuze uma ngabe bethi wadlala ngami ukuthi ngempela bashaya ingoma ngempela abahleki nawe, angithi njani ndaba? Yebo, injalo. Siyabonga-ke, siyaqhubeka-ke lapha nogovozile. Mfoka baba, kuhamba kahle? Yebo. Hamba kahle ngempela. Hayi, ngizwa kahle. Ngizwa kuthiwa uma uke wangena enkundleni kuthiwa nje umcimbi uyodlala ugiliza imali. Ake uyixoxe le ndaba. Uyabona wena Nomkelemane mfowethu, ngizokulungisela maduzane ividiyo. Kodwa abake bangibona esiteji, mina ngifike esiteji Nomkelemane ngidlale ngo-9 ekuseni. Kuthiwa khona abantu azongena ngo-5 ntambama beyovala inkundla. Mina ngidlala ngo-9 wami, ngishaya umuntu ole ekugcineni le uma uke wangibona esiteji. Lokhu ubafihlwela. Awukahle, ngifike ngigida ngihamba nabafana bami angazi ukuthi kwaba inhlanhla ukuthi ngithola abafana kanje. Ngangifuna uhlobo lwabafana abanjeya, hhayi abafana abalele. Hhayi abafana abalele. Kungagidlizi nje mina ngedwa. Ngumntu, nguSiphamandla, ngumali yabelungu, ushida, uDumisani. Ah, sorry, sorry ngalabo bafana labo. Sorry. Mase bedlala nje, mase bedlala, ngike nami ngize ngichize phela nami ngize ngichize. Yebo, ngize ngichize ngizwe ukuthi ngingakagidi. Ngizwe ukuthi ya, Sekuyahanjwa manje. Imuphi umculo ombonayo vele ukuthi abafana bakhe bayadlala? Yabona kulanga. Nabo laba baxabile. Uyabona uThokozani la? Uyabona mina ngoba ngikutshela kudala ngilandela umaskandi ngiwubukele. Uyabona uThokozani la mayekagibela esiteji nabafana bakhe. Futhi i-DVD yakhe ayikho engenayo. Abafana bashaya unyawo ingathi baloyiwe futhi Engathi bathakatha. Labafana ukubona abafana bami nje balapho futhi ngangase ngithi ngiyobalanda ngiyocela uThozani la ngithi awungiboleka abafana ngikuhlangisele kodwa ngabathola abami ngathi bajimela ikarati. Oh, njengoba yibabona. Balibamba unyawo belutho beshaya istreshi beze bengehlile Bayapilingana. Ilokhu angikufuni kodwa nje kuyoqondana ngelinye Ngizwa ilanga. kahle. Awuchaze le ngoma yakho ethi umthetho wedlozi. Oh, ngimdala ke Nomkelemane kunalokho okubonayo. Ngoba nginama-30 eminyaka neminyaka emibili. Oh, Ukuthi nje hamba kahle. ngimuhle ke. Futhi angifune kunconywa ngumuntu ngoba uyozanga ngincome. Kufanele ngabe kufanele ngabe sengishadile. Mhlawumbe kufanele ngabe sengishadile. Kodwa ke hhayi ukuthi ngishimane. Kodwa noma ngingakaze ngiyobhula esangomeni kodwa ngibonile ukuthi okay, mangibamba la phunyuke la ngibambe la, hhayi ukuthi njalo angaliwa ke mina. Cha, angaliwa umuntu, kuyaye kube khona ngingumuntu othe ngabona iphutha elincane sheshe casuke, uyabona, sheshe casuke manje. Manje ngase ngiyabuka ukuthi kwabanye uma ngabe ubaba wakhe engaganiwe, washona engaganiwe, umkhulu wakhe engaganiwe, akuvamisile ufuna uqalele emuva ulungise khona, uyabona. Ngayibuka le nto, okay, ngathi wathi ngihlaba ingoma. Kodwa ke hhayi ukuthi manje ngifuna ukuchaza ukuthi hhayi ukuthi namanje ngisesenjalo namanje, ngoba ey'ngomeni e-albhamu elandelayo kukhona ingoma ethi lungiswa uhlanya lwakho ndoda. Abantu besimame bayefana bonke, uma ulokhu ubamba uye kuyogcina ungaganiwe, uyabona. Le ngoma ngiyibhekise kimi nakwabanye-ke, uyabona, kodwa nje ilapho. Le ngoma ngiyithanda ukuthi inesifundo. Vele awukwazi ukuba umnumzane ubaba wakho engabanga umnumzane, umkhulu wakhe engabanga umnumzane. Funa kube yilaba abantu kuqala bangaphambili vele ababa banumzane, bese nawe ugane uzoba umnumzane. Yebo, injalo. So nje ngayithanda ngoba inesifundo esikhulu. Awutshele mina umshayi wesiginci. Njengoba umshayi wesiginci nje kulabafowethu laba bakhona nje abaculayo njengamanje, imuphi umfowethu omhloniphayo ukuthi esigincini? Ukulaba eshaya isiginci. Yebo. Cha, uyabona mfowethu, ngoba umuntu oyishayelayo, oculayo, or umuntu Ngikhuluma ngesiginci nje mina ukuthi umuphi umuntu omhloniphayo ukuthi esigincini uyaphathisa impela uyinkinga. Uyabona kodwa ichalaha likashafuza mfowethu. Chalaha likashafuza. Linamandla. Linamandla esigincini. Linamandla, linamandla mfowethu, ukuthi nje ngoba mfowethu mina ngiyalalela, uyabona uyasishaya isiginci, uchalaha uyasishaya isiginci, angisolid ndawo. Wangigeza nje mina esacula ingoma emgqumeni ethi wahamba phofu. Nalapha eNquthu kwephuka iy'tulo phela. Kwephuka iy'tulo, Elokhu eshintshe njalo ethi sikhala kamnandi abuye Yebo, aphinde washintsha ayishintshe. ugulufu abuye ethi bafana bafana kahle. Kodwa nje noma engashayanga ingoma emgqumeni uyasishaya leya nsizwa. Isiginci uyasishaya, ngiyamhlonipha. Usishaya ulalele ikhasethe, asishaye noma esedlale esiteji. Uyasishaya nje noma kude. Uyasilimaza. Uyabona nje uma ekavuka uthi cha la ho, ushaye vele enze njalo. Nazo. Nangangamuzwa kahle impela esiginqini. Nongakamuzwa kahle uzamuzwa. Hawu, hawu, Kodwa phela iyashaya. usewakhiphile ama-CD maningi futhi siyezwakala ukukhala kwaso ukuthi ayisinamandla. Sinamandla ngaphandle ukuthi ushaya 12 or 12, kodwa nje siyezwakala impela isiginci sakhe. Hhayi, ngizwa kahle mina mfoka baba. Ngithi senzela njalo ukuthi umuntu umculi athole ngesikhathi umhlonipha nje, wena uthola enye i-level ukuthi oh hhayi, uthe ukukhula nabo bayambona ukuthi ukhula. Hhayi-ke ukuthi Nabamzibayo. Hhayi ukuthi abanye angibahloniphi. Yebo. Kodwa phela kufanele abe munye. Uya uba munye uzwa ukuthi la. Kufanele abe munye. Ungabala phela i-list ngephele mase futhi uyabala. Mntakababa, nasi esikuso. Ake ushaye ingoma nje uxosha ngayo insizwa. Uyabona-ke lapha wena Nomkelemane, uma ngike ngathi yishwa lami. I-album yami ngangethembe ingoma ethi Marikana, kodwa kwashintsha manje ishwa lami sengathi ilona elidla ubhede ebantwini. Abasayibizi ukuthi ishwa lami, sebathi Gugu Nhlengetho. Ngizokushayela uzwe ukuthi uGugu Nhlengetho ungena kanjani lapha. Ngathi ngihambela le kotekele ngakithi mngane, ngabona intombi enhle nodade wabo nje, ngathi ngiyayishela intombi yangishaya ngempama. Ishwa lami noma yini lena kanti, ngathi ngizihambele emanzi abomvu ngakithi mngane, ngabona uGugu ephethe isigubhu eyokha amanzi nje, ngathi ngiyamshela uGugu angikhafela ngamathe. Ishwa lami noma yini lena kanti nje, ishwa lami noma yini lento eyenzekayo, ishwa lami noma yini lena kanti nje, Gugu Nhlengetho yini lento yenza kimi ntombi, ishwa lami noma yini lena kanti, we Gugu Nhlengetho yini lento yenza kimi ntombi, ishwa lami noma yini lena kanti, ngathi ngisambele khipha unyawo le ngakithi mngane, ngafica insizwa zimile endleleni nje, ngabingelela insizwa zangishela induku zona, ishwa lami noma yini lena kanti nje, insizwa zingimbe endleleni nje, ishwa lami noma yini lena kanti nje, insizwa zingimbe endleleni, ishwa lami noma yini lena kanti nje, ishwa lami yini, hlale ngishaya izinsizwa, hlale ngishaya izinsizwa, hlale ngishaya izinsizwa, hlale ngishaya insizwa sengivimbe endleleni mngani, ishwa lami noma yini lena kanti nje, ishwa lami yini, ishwa lami yini, ishwa lami yini, ishwa lami.